Nazaretha njengoba ngishilo ngathi angivumelekile ukushumayela ngizocela abantu bonke engizobathandazela baphathe inkomishi ngoba lawa amanzi lawana anihambi nawo emakhaya ngeglasi lamanzi uzoyiphuza uwaqede konke ukugula uzokubona ebusuku kuzophuma namanje uzohamba uze ukuthi khona okuphumayo mayibonga inkosi yaseBhayibheli Amen. abanye bahluphayo mhlawumbe ebusuku bazobona singabakhulekile kubona abantu sozothi abantu baphumule uMnazaretha-ke bayoguda lapha ngibakhulekele emva kwalokho mase kuqede bonke abantu bakhulekela ngabaphuzisa amanzi abantu sebezothatha amakhandlela la kimi nomnikelo wamakhandlela la makhandlela-ke uwakhanyisela ey'dalazeni namadlozeni ukuthi uma kuwukuthi ukufa kukuwena okwakini khona abantu abanjalo ukufa okuyiwufuzo hlezi njengekhensa ungabatholi abantwana impandla njengami ufuzo lolo kodwa ukufa nami ngiyafisa uba ney'nwele kuningi labo-ke ngingakho ngibe nale ndlela yamakhandlela ngihamba nawo emakhaya manifika kula makhandlela nibize okhokho benu nobabamkhulu benu batshele ukuthi abasusa ukugula okunina ngegama likashembe mayibonga Nkosi Siphane. Amakhandlela-ke niwasebenzisa kanye maniphuma la esabatheni hhayi zonke iy'nsuku ngizowaqala namhlanje manifika nikhuluma namadlozeni emva kwalokho niwabeke endlini ngesabatha elizayo akuthi ngizofika namanye amakhandlela nizobuya nawo lawo makhandlela ngesabatha elizayo nize nawo la kimi niwaphathe emva kwalokho niphinde nihambe nawo uma ngithandaza nje mina bela nisuke futhi nawo la nithandaza siyoze siwashise uma senginipha isidlo emva kwamaviki awu-7 lawo makhandlela azobe engaphelileke ngabeke uma sekuneload shedding umuntu athatha amakhandlela okuthandazela abantu alayithe ngawo ngiyabonga-ke angivumelanga ukushumayela ubona ngisheshisa ngithiwa ngiqale ngo-3 ngezokuthi lezi y'dalwa ney'thunywa ithe ngiqale ngo-3 zingibona sengisemsebenzini ngizongithola laphana-ke inkosi ngibusise. Sizawuthandaza sonke ngenhliziyo sicele uNkulunkulu wasekuphameni, uNkulunkulu kaShembe, uNkulunkulu kaIsaka uqamendlela asiphilise.
sizawuhlabelela thina sihlabeleli abantu wakho umoya wakho mawuze Nkosi abaphile abantu wakho esathenjiswa wona ngoJesu Kristu inkosi athi asishiya so uyawuthumela umoya olingcwele asiphume izifo uNkulunkulu namandla Jehova dalo ezulu nomhlaba uNkulunkulu okhokho wethu uNkulunkulu omayisa uNkulunkulu osomhlola uNkulunkulu ohinsa uNkulunkulu basemazulwini uNkulunkulu endlemnyama ophunga nomageba namhlanje asiphume izifo ezayibekwe phakathi kwalabantwana abaphile Nkosi Jehova abaphile Nkosi Jehova abaphile Nkosi Jehova Nkosi please
sishile singabathi ngena nabafeni. Jesus Christu, Hilo, Africa. Bakhulekele Nkosi, Nkosi ngijoba izifo ezithokothoko ezazibekiwe Nkosi, esizaziyo esingazazi mayiqedwe kuwe Nkosi. Nginawo amandla Nkosi okuthina abantu asile wena kuphela onesandla sokuphilisa. Umoya wakho awuze Nkosi, philani Nkosi uJehova.
Nasemazulwini ngizeyo thweni bakho Nkosi umoya wakho awuze Nkosi aphile abantu bakho umoya wakho awuze Nkosi mabaphile abantu bakho oh no oh ngesathi Jesu sendiswa bona ngoJesu Kristu inkosi okathiwa siyamthukela uNkulunkulu namhlanje isawamkhulu uNkulunkulu wamakhosi uNkulunkulu oshaka uNkulunkulu odinuzulu uNkulunkulu omswati uNkulunkulu omshweshwe uNkulunkulu ongungunyane uNkulunkulu omampuru uNkulunkulu welizwe lama-Afrika wasijova nabantu bakho basindise izifo ezuba basiphele uNkulunkulu omswati uNkulunkulu wase-Afrika Nkosi Jehova akuqedwe uwe ukufa akuqaliswe uwe ukufa aziphume izifo aphume ukugula makuqalekiswe awuphele Nkosi Jehova uNkulunkulu uNkulunkulu okhokho namhlanje Nkosi sihle abantwana ngegama lakho Nkosi Jehova elivele emazulwini elibabazekayo mabasindiswe mabaphiliswe mabasindiswe philani Nkosi Jehova
Sizothandaza sonke ngenhliziyo. Ngiyonithanda ukuzwa. Sizothandaza sonke ngenhliziyo. Sicela inkosi ngizwa sweniba umoya wakho mawuze Nkosi ubabise wakho umoya wakho mawuze Nkosi abaphinde abantu esathenjiswa sendisibona ngoJesu Kristu inkosi ukwathi thina sewushiwa siyathula umoya uNkulunkulu wasafa, uNkulunkulu wamakhosi ohlala, uNkulunkulu welizwe lakithi isizwe sintundu, uNkulunkulu omshweshwe, uNkulunkulu ohinsa, uNkulunkulu osomshwe, uNkulunkulu ongane, uNkulunkulu ongungane, uNkulunkulu omamkhulu, uNkulunkulu osikhukhuni, uNkulunkulu omfati, uNkulunkulu omsiyazamshwani. Unkulunkulu wamakhosi,
yezwi abagulayo abaphile aphuma osemzimbeni yabo namhla kuqalekiswe ukufa osemzimbeni yabo nabakutholayo emoya nabakuthole abancane Nkosi Jehova ngena kubo namhlanje qalekisa izifo thina singakwazi ukuyibona esiphilayo Nkosi Jehova qalekisa ukugula okuphakathi nani ngegama lenkosi uJehova Lord